Nginibingelele, nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma wukuthi umusha kule channel, bengicela ukuthi-ke ushaye usubscribe, ushare link, ucele-ke nohleli naye ukuthi-ke naye ezo-subscribe ukuze naye ezowazi kabanzi ukuthi amaphupho la amhluphayo abike ukuthini empilweni yakhe. Uma ukuthi-ke nawe unombuzo ofisa ukuthi senze ividiyo siphendule iphupho, buza la kwi-comment section ngizobe sengibuya neyakho ividiyo. Kunomuntu kebuzile ukuthi-ke amaphupho ngezinyoka noma ukuphupha inyoka, ingabe-ke lokho kubika ukuthini? Ukuphupha izinyoka akusiyona neze into ethokozisayo. Kuchaza ukuthi kusuke kukhona isitha esikulandelayo. Futhi kuya ngokuthi iyiphi inyoka oyiphuphile. Ake ngenze nje isibonelo, uma uphupha inhlwathi. Lelo phupho lisuke liqondene nabantu abadala, amathongo noma phecelezi amadlozi. Ukuphupha imfezi khona kusho ukuthi kukhona umuntu ozenza umngani kuwe ebe ekuxokisela. Okusho ukuthi kunomuntu oseduzane kwakho oyinyoka enkulu. Uma uphupha izinyoka bese kuvela nomuntu kulelo phupho, kusho ukuthi naye lowo muntu uyathinteka kulezo zitha obhekane naso. Ukuphupha inyoka yabathakathi, okuyinyoka emnyama enomgogodla omhlophe. Lokho kusho ukuthi-ke kukhona umuntu okhunkula ikwenu noma ikini ngenyoka. Lowo muntu esebenza ngokuthumela leyo nyoka osuke uyiphuphile ephusheni. Kanti-ke uma uphupha ubona izinyoka nje kukhomba ishwa ekusaseni lakho, lokho kufakazela-ke uhlobo oluthize lenyoka eqondene-ke nabadala. Esuke isho ukuthi-ke amadlozi akuthukuthele futhi-ke okuthile ungenza usuqala ukwenza okungalungile. Omunye nje engathi mina ngiphuphe ngibona inyoka ensundu ihamba iya ngapha nangapha. Kuthe kusenjalo kwaqhamuka emnyama yona izihambela kahle. Leli phupho lisho ukuthi-ke kukhona isitha esikugadlayo kodwa-ke ithongo lakho liyakuvikela. Ngokujwayelekile amaphupho ngenyoka axwayisa ngesitha kepha ahlukene kunjalo ngaso sonke isikhathi. Izinyoka azifani, ezifana nomdlume, ibululu, umzondo kanye nempumputho azikhombi isitha. Lezi nyoka ezingenabo ubungozi obungafaniswa-ke nobesitha, zona zikhomba inhlanhla engase ukwehlela esikhathini esifushane nje esizayo. Imvamisa leyo nhlanhla-ke isuke izovela kumuntu ongesiyena owasekhaya. Mlaleli, bengicela ukuthi uma ukhona la ungazwanga khona, buza phela kwi-comment ngizophinde-ke ngikuchazele kabanzi. Uma ukuthi bungaka-subscribe, ngicela usubscribe, usifollowe ku-TikTok ipage lithi sichaza amaphupho, usifollowe ku-YouTube ipage lithi lisichaza amaphupho. Siyo umbuzo-ke la ofisa ukuthi ngikwenzele yakhe ividiyo, nisale kahle.